uNkulunkulu akakulonde uphile uphoshe uphumelele phasta wena jabula amaphupho inamba ke senza ngoba uyimember noma ke uyaphonsa ijazz vivanile nomthanda zothwala fana from 9 la 5 mama from Monday to Friday on WhatsApp nomthanda zothwala sawubona ngicela ukubuza ukuthi kusho uPhupho Mbongolo izala ingane yengulube yabo imbongolo izala ingulube uPhupho nje imbongolo izala ingulube. A donk was giving birth to a piglet. Baby piglet. Sona besingakusho. One ngokujwayelekile kuba ngenze kuphuphe imbongolo upha ulubi ma izala ingulube nomthwele ingulube. Lokho lingenzeka kunemizamo emibi esitha yokugaja lesichilo. Okumele ke uyiqaphele kakhulu njengamanje. Number 2, kwesinye isikhathi uPhupho Mbongolo yabo Paulo uma izala ithwele ngulube lokho ngabe kuvezile kunomuntu ongenze kuzothola ingane eyiveza indlebe ngabo umakoti manguthi ukhulelwe njengamanje noma kudala umunye nje upojwale naye kodwa omenza azala ingane engayona yakhe lekhaya le akanye kulo yabona. 3 ngiyenzeka ukhuluma uPhupho Mbongolo uBopolo uma izala ingulube lingenzeka ukhonyisa ukuthi ke ukusebenza kanzima kwakho kungase kuholele kumphumela ongalindelekile nongajwayelekile noma ke ongathandeki futhi ingavela uma ukuthi umuntu osebenzayo kodwa ongahlathola umphumela ongalindelekile noma uthole ama-results ongawalindele ngokusebenza kwakho kanzima ngabe ubunomklamo ubulindile uzokunikeza inzuzo kodwa ugcina ukunikeza imiphumela engekho mihle ngalendlela olindele ngayo wena kulo mklamo kuleyo initiative osebenzela phe kwakho uzosebenza kanzima kulinge isikhathi kufanele uthole umvuzo lo ulindele uthole lo ungakulindele yabona udisappointed noma kudumazeke ngenxa yomphumela ozowuthola ngokusebenza kwakho. Siyabonga.